Imatshingelani. Unjani? Ubani uthi ngumatshingelani? Ubani uthi ukhuluma ngumatshingelani mina? Akwazi ukukhuluma? Ubani umatshingelani? Ubani uthi ngumatshingelani? I don't speak Zulu. I'm a white guy. I don't understand Zulu. It must be this guy. Yeah. Talk to him. I don't know nothing. I don't know nothing. Ubani umatshingelani? Awazi? Umini umatshingelani? Hawu. Umatshingelani mina? Baba, ngiyakutshela ukuthi ngumlungu, isiZulu angisazi. Ngisho usikhuluma angikwazi. Nangu umuntu okubiza ngomatshingelane. Khuluma naye. Ngumatshingelani mina? Wethu uyangibona ukuthi ukhuluma ngezandla, angikwazi ukukhuluma. Ukhuluma ngezandla. Nangu umuntu okwazi ukukhuluma, buza yena, uyena okukhulumile. Hayi, lutho mama, lutho. Umlungu mina isiZulu nje angisazi. Kancane angikwazi. Ngikwazi ukukhuluma isiZulu. Shuthi ngikhulume ngobani lapha kumina ubiza ngomatshingelani? Hayi hayi bafu ngeke. Shuthi uwena oshilo ukuthi matshingelani. Ngoba wena wedwa ukwazi ukukhuluma la. Ngoba mina isiZulu angisazi. Shuthi wena Mina ngempela ngikwazi ukukhuluma, ngikhuluma ngezandla lokho. Shuthi mina ngithe matshingelani? Wena Ngizwe ngomatshingelani. It's Awusho ukuthi matshingelani asizwe. Ngomatshingelani? Uyezwa-ke. Wena. Wena oyibiza Wena ngomatshingelani. ngomatshingelani. Hawu. Wena. Yabo uthi wena. Hawu. Hayi, bye bye friend. Wena. Ematshingelani. Wena. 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 Hawu. Uma ngithe matshingelani? Mina angikwazi ukukhuluma. Nami isiZulu angisazi. isiZulu. Wena wedwa ukwazi ukukhuluma la. Wena othe Manje matshingelani. uba ngafika ngale ukuthi umatshingelani. Wena. Namanje usasho. Ematshingelani. Wena. Wena baba. Hayi udlala ngathi lo. Cha udlala ngathi baba. Uyabona nawe ukuthi wena. Kodwa lokhu uthi thina. Mangisahlala libiza legama lalibiza matshingelani. Ngicela ningasho ukuthi satsheni. Usayitsheni matshingelani. Hawu kanti usuyakwazi ukukhuluma manje. No, kusho wena nje na Sayitsheni. Sayitsheni. Yazi le ndoda le ilokuza inyama yami. Yenze njani? Idize ngenyama yami entombazane. Entombazaneni. Manje mina sayitsheni sifuna ukuthi uyosilandela leya nyama. Ngoba into Ngoba ke khona bhida ngibhida ngizabhida khona kancane. Le nyama inawo amakhilo noma inawo amakhilo. Ngiyakwazi ukukhuluma inyama engena amakhilo, inawo amakhilo le nyama yakho. Amakhilo basayitsheni amakhilo Kilo wathi what? noma Amakhilo Kilometer. Amakhilo. Amakhilo ukuthi ithengwe ngamalini eyibala lapha emshinini. Sekusho amakhilo bani? Amakhilo Kusho amakhilomitha. Amakhilomitha. Ya amakhilomitha. Ya amakhilomitha. Ya amakhilomitha. Mina ngazi ukuthi leya nyama Hayi, iningi. sihambe kakhulu. Amakhilomitha ya amakhilomitha. Ayihambi, ihambe kakhulu. Sazoyithola yonke le nyama. Eh? Ngiyasazoyithola sebenzisa Inyama enamakhilomitha Ya, sihambe enamakhilomitha. kakhulu. Hayi phela vele leyo nyama. Shiki noma inkomo. Inkomo sayitsheni. Inkomo hayi inamakhilomitha izatholakala. Uyasho abona amakilowatt. Hayi amakhilomitha, hayi amakhilowatt, kilomitha. Hayi ngoba ibiningi leyo nyama. Kuningi. Mhlawumbe ngangeyinkomo ezo-6. I think la mina ngizosale vele sengifuna ukusikhulumela laphana njengomuntu omthetho ukuthi mina lo asisi ngoba vele samona sona kuyena. Awusona. Ngizosale ngisale mina sengi-eda iy'nkomo ey'shodayo kule nkomo ahamba nayo. Sala Ngoba simthathe. le yayiningi kakhulu leya nyama. Uyalobola. Ngizosale sengilobola ngicathi sekushoda iy'nkomo eziwu-5. Ngoba leya Ubani nyama. kani wanikezela ngenyama? Nangu wami. Ubani ozobhadala? Wathatha inyama yami mina ngingenze lutho. Ya. So sengicabanga ukuthi mina ngigqibe ihlazo. Ufana ulobola. Ngisale sengimlobola ayithathe leya Iy'nkomo ezingakhi leya nyama nocabanga leya nyama yakho. Kuzoya ngamawathi. Iy'nkomo Usikisi. amawathi amangaki? Usikisi. Amakhilomitha awu-6. Sizobhadala wena. Amakhilomitha amangaki iy'nkomo eziwu-6? Amakilo inkomo eziwu-6, amakhilomitha inkomo eziwu-11 lezo. Oh, kusho sengilobolile Hayi. masayitsheni. Siyamthatha. Eziwu-11. Umkhongi wakho. Eziwu-11. Umkhongi ngizoba umkhongi. Umkhongi. Ngizoba umkhongi. Maye uzaba umkhongi kodwa wena wakamisa inyama. Umkhongi omkhulu. Ngeke afike amoshe umkhongi lapha futhi. Hayi, lo umkhongi uzofika asebenze, ukhuthele. Ukwazi ngisho nokuvuthela. Uvuthela umlilo eziko. Ukwezele. Okay, uzoba umkhongi. Yebo. Ukwazi ukulungisa inyama. Ukwazi ukulungisa inyama isinqumele. Okay, ayiqale phansi. Ukwazi ukulungisa inyama isinqumele. Yebo, ngiyakwazi. Inyama enqumele. Ukwazi ukulungisa manje ke sithi manje. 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 Yazi ngiyafisa uba ngoba kuthiwa ikhona inyama siyenze le nto le. Umkhongo omkhulu, umkhongo omkhulu, umkhongo omkhulu. Uzofuna inyama ngamaplani. Njengoba kuthiwa ikhona inyama le sibona ilungisa manje. Ayilungisa manje. Ah, usefuna inyama ngamaplani. Hayi, sayitshela usufuna inyama ngamaplani manje. Cha ukuthi siyibone. Soyilinde inqumele. Cha, sayilinde inquma ke bengifuna ukukhombisa namakhilo lawa amakhilo abangakanani. Manje ngumina, ayizonquma nje bakusho moya. Uzoyinquma wena. Uyangayinquma phela ngisayitshela vele mina. Sayitshela khukhumba, yes. Basop. Chicken something dangerous. Yenzeka leyo. Lezo.